eyona nto endibhidayo into yobana ndinguye mna bendizawufuna ubonana nabantwana bam noba ngumzuzwana ke. Senje bebengafuni loo nto yena. Kanti uyafuna. Awukwazi ukuzenyeza okuzwayo mawumzali nje ushiye ingane zakho emuva. Sho ngathi uyishiye ngoba wazi ukuthi uyozamela zona impilo engcono. Kodwa ngoba usuke wazi ukuthi nawe nje awukho ngcono. Kubo bonke abantu abafuduka emakhaya babudladla kehlukile. Washiya umndeni wakhe akawushiyanga nethemba nje lokuthi uyobuya. Kodwa wabashiya namathemba ukuthi ngoba ngihamba nje ngemadolobheni ngiyonizamela impilo engcono. Awucabange ugilitho omdlayo. Iminyaka eminingi kangaka engababona abantu abathandayo. Ephelelaphi? Ephele ehleli endaweni enje. Phela udladla uthenjwa kabi le emakhaya. Uyindoda eqotho ehlonishwa kabi. Manje onke lamaphupha enawo ehamba eshiya ekhaya ashabalala nje phambi kwakhe afana nomlotha nje. Uyazi ukuthi ukukhonze kakhulu sisi. Bengacasukele nje wena. Uyicasukele yena. Uyayibona ukuthi hey ngaze ngaba isehluleki njengendoda. Ngase ngaba isehluleki njengomzali. Singavumelana ukuthi akusikhona ukukhetha kwakhe ukuthi agcine ehleli isikhathi eside kangaka la kule ndawo. Phofu ke. Zifake-ke icathulweni zakhe. Ubone ngaba nzima kanjani ukuthi azame ukuxhumana nabantu azi kahle ukuthi la bakhona bazi ukuthi wabalaxaza. Naye ebazi vele ukuthi wabalaxaza. Ngeke kubelula sisi.